udumo uNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu iNkosi. Ngiyathobeka kakhulu ke mangibingelele ngizithola ngibusisekile ukuthi ngibe sohlelweni lokubeka umzimba kaSithole khona amabandla angaka phakathi kwethu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiqale ngokubingelela umndeni wakaSithole egameni leNkosi uJesu. Ngibingelele ibandla lamaNazaretha, ngiyajabula ukulibona likhona. Ngiyabingelela ngcwele egameni leNkosi uJesu. Ngizoxolisa ke ukuthi ngizoqhubeka ngwabale onke ngoba sigqoke ngendlela esigqoke ngayo ke kwenzona umuntu kusikwazi ukumbona. Amen. Ngiyathanda nje ukuphawula ukuthi khona amabandla amabili engiwathandayo ngendlela agqoka ngayo. Phela sekwahanjwa nqune nje kaNkulunkulu. Hayi asilibeke iqiniso. Laba abantu abathi basindisiwe bahamba nqune endlini kaNkulunkulu. Ibuke nje ukuthi amaNazaretha agqoke kahle kanjani. Bese kuba ibandla leyoni, ngiyalithanda. Ngiyawuhlonipha umzimba oyithempeli kaNkulunkulu. Haleluya. Angizileke nokho ngalokho kodwa bengithanda nje ukuthi ngibheke ukuthi phela thina masisemhlabeni asinalilungelo lokucwasa nokubukelana phansi engakakhulumi odalela amabandla ukuthi liphe lakhe lipha kangalifuni. Asikwazi thina ukuyithathela isinqumo. Okwethu thina ukumukelana, sithandane, sazi ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyena odale konke. Bese ke ukuthi simkhonza kanjani akusho lutho lokho, ekugcineni kwakho konke uyena ozofika. Thina ke esihamba ngokwezwi uma uJesu kuJohn 14:6 ethi indlela neqiniso nokuphila athi akekho oza kuyise ngaphandle kwakhe. Silandela lelo zwi ke siphakamisa iNkosi yethu uJesu Kristu. Kodwa ngale kwalokho singabafowethu sonke sifanele ukuthandana egameni leNkosi. Haleluya. Ngiqhubeke ngibingelele
hayi bengakabingeleli bengisadlula nje ukubahlonishwa kwabangcwele lapha eNazaretha. Ngiyabingelela befundisi bonke abakhona babumbatha siyabonga usivulele ngomkhuleko nabefundisi bonke ngihamba nabo nabanye abakhona la engingabanga nolwazi ukuthi bakhona nomama befundisi bashumayeli zikhundla zonke ezikhona ebandleni likaNkulunkulu. Kakhulu ke ngibingelele abazalwane. Abazalwane ke ibona abakhulu kunakusonke thina esinezikhundla. Inkosi ngabantu. Babengekho abantu esiyona inkosi. Umfundisi ngebandla. Malingekho ibandla welusebandla. Amen. Uma ungena e-restaurant yokudla ufike uhlale phansi uzuweda azothatha i-order kuwe. Ubani omkhulu? I-customer elizokudla. Ngoba uma uweda sebengasangena abantu umsebenzi wakho unjani uphelile. Nathi befundisi uma bengasekho abazalwane siyasuka isigqoko sokuba umfundisi. Amen. Ngakho ngamanye amagama abazalwane ibandla likaNkulunkulu ilona elikhulu. Angaze ngizwe mina ukuthi kulama club amakhulu o Chiefs o Pirates o Sundowns uma kubheda noSuthu awuSuthu. Uma kubheda kuthiwa kuqoshwa abadlali. Bayaxoshwa abadlali. Kuqoshwa abani? Ukhozi. Nasebandleni likaNkulunkulu kwenze njalo uNkulunkulu. Mayisebheda umholi uyamgudluza abusomuntu. Hayi akaxoshi izimvu zayo. Ngamanye amagama ke sengibingelela abakhulu, bangibingelela lonke ibandla likaNkulunkulu egameni leNkosi uJesu. Amen. Sihlangene ke la ngokuzofihla umzimba kaBosopa Mazinhane Sithole. Besikhonza naye ke ebandleni ubemthanda ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngolunye usuku ufika icustomer lakhe sesikhonza sihlangene ngesonto lamkhipha lathumela wakhishwa. Hayi wabuya uxolo wabona ukuthi uphatheke kabi. Mase kuphuma inkonzo sengiyambuza undoda. Waphuma uright wabuza uphatheke kabi uthi hayi lo muntu uzongitshela ukuthi angiphume ngiye kukhonza uNkulunkulu ngiyomkhandela into yakhe. Kanti ubani omkhulu uNkulunkulu nomsebenzi. Khona manje uNkulunkulu wenzeni usemthathile umsebenzi wasala. So uma sonke singaba nolwazi ukuthi uNkulunkulu number 1 imisebenzi esisebenza iyalandela ngoba ngakuyekisa noma yini lo msebenzi uma ungamhloniphi ungamniki indawo yakhe. Babusithole ke loyo simaziye ebandleni beyindoda ekhuthele ngaqala ukumazi ngo1998 noma 1999 kade sazana naye ingakabi umfundisi. Bengithi manje nginenkinga ngimfonela ashiye yonke into eze azongisiza ngilekelele sabonda sahlangana noBabusithole. Ngaze kwafika la ngiba khona umfundisi ngo2011 ubaba uSithole angisakhumbula ukuthi ungilandele nini kodwa njengabo bonke abebe ngabangani bami ngingakakholwa ngangibatshela hayi elifike lapha eMkhayideni ngoba ibandla le-opposite nesikole eMkhayideni nifike phela nizobona ukuthi lo babuNtsibande beniphila naye wayeseyashintsha yini le akayenzayo. Kusemqoko ukumlandela umuntu umboni wenzayo. Hallelujah. Laba bamlandelayo babonani noma phela sikwazi ukubatshela mabehlomeka belahleka. Kunokumtshela umuntu uyalahleka phela mawuya lapha. Amen. Noma hayi wenza kahle mawuya lapha. Hayi kuba Busithole wangilandela ke wakwazi ukubona wathanda sahlala sakhonza uNkulunkulu. Ube nothando oluyisimanga engazicabangeli yena umunye ushilo bathi beshiya phansi ahamba yomkhandela igate umalume wakhe uNdosi babucele. Benze njalo babucele kithina sonke ashiya akwenzayo azophuthuma lokhu okhala ngakho wena. Yiloyo kuba Busithole singaye. Angizokhuluma ke kakhulu indima yomndeni le
Bengidlula nje ukuze ngathiwa hawo bangesasho lutho ngoSithole. Indaba ekhulunywa abasohlelweni. Mina ke ohlelweni ngizongena ngokunye. Sizovula ke izwi leNkosi esilithola lapha ya Isambulo 14 sofuna verse 13. Isambulo 14 sofunda verse 13. Sizoyithola khona intshumayelo yethu yosuku lwanamhlanje. Ngingakaqali ke ukufunda icela ukuthi ngikhuleke ngikhulume nomdala weinsuku. Baba egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Wena uNkulunkulu odalile izulu, walidala izulu waleneka njengendwangu, wawudala umhlaba uphanyekezeni. Umhlaba wonke nokugcwala kwawo kungokwakho. Wena wembetha amandla njengengubo, wembetha ubukhosi nenkazimulo. Wenza izindlu zakho imshawo yazo ibeke phezu kwamanzi. Udalile umuntu ngomfanekiso wakho wathi makakufuza buse. Wenza ikhonzi zakho zaba ngamalanga bomlili, ingelosi zaba imimoya. Izwi lakho uyadala ngalo namanje siyacela ngomoya wakho ingcwele ube phakathi kwethu. Ukhulume nami ngihlale phansi ngilalele. Usebenzise lomzimba leli gobongo loludaka. Khuluma into ofisa ukuyikhuluma. Sicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngitheke sizofunda Isambulo 14 verse 13. Ufundeka ke kanje. Ngase ngizwi izwi vele ezulwini lithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo, abafele eNkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho umoya, ukuze baphumule ekhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Onjani umuntu ofele eNkosini? Lona onesibusiso esingaka. Lithi iBhayibheli, ubusisiwe umuntu ofele eNkosini. Onjani umuntu ofele eNkosini? Kubiza ukuthi mawufele eNkosini ukuze uthole isibusiso sokuphumula ekhandlekeni kwakho. Kuthiwa babusisiwe abafele eNkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho umoya, ngoba bazophumula ekhandlekeni kwabo, imisebenzi yabo bese yabalandela. Isibusiso sokuphumula sitholwa ukuthi ufele eNkosini. Bayahamba abantu emhlabeni ngendlela eziningi ezihlukeneyo. Babusithole siyazi ukuthi ugulile. Indlela ohamba ngayo emhlabeni ayishintshi indawo yakuyona. Angiphinde. Indlela ohambe ngayo emhlabeni ayishintshi indlela yakuyona. Indawo esiya kuyona indawo esisebenzelayo sonke. Yikho kuthiwa imisebenzi yakhe umuntu yamlandela. uJehova uthi kwiHubo 116 verse 15, kuyigugu emehlweni akhe ukufa kwabangcwele bakhe. Kubiza ukuthi ube ngcwele ukuze kuJehova kube igugu ukukulanda kwakhe. Hayi ngoba uyasilanda ngabanye. Njengoba sihlezi sibaningi la, sibambe ulayini sonke. Inkinga uthi lo layini asuboni. Asazi ukuthi ubani ophambili. Asazi ukuthi ubani olandela babusithole. Kodwa iqiniso limile lithi ukhona. Ngoba akekho ozokomela othi njengentethe. Mhlambe yimina engilandela babusithole. Umbuzo omkhulu uthi ngingcwele yini? Ngoba kuyigugu kuJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Ukuze ajabule uJehova ngawe uma usushiya umhlaba, kumelwe ukuthi ube ngcwele. Ngoba ngeke ajabule ungekho ngcwele. Kumele ukuthi ube ngcwele. Ushilo kuLevitikus 11 verse 44. Wathi yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Isizathu sokuthi umuntu ophile emhlabeni kumele abe ngcwele ukuthi umdalo wakhe ungcwele. Uthe mayidala umuntu wathi asenze abantu ngomfanekiso wethu. Into yokuqala leyo. Esibili wathi basifuze.
okwesithathu wathi babusi. Inkinga ekhona abantu bathanda ukubusa bengamfuzile obusayo. Uzobusa kanjani ngomfuzile uNkulunkulu? Mayetha senza abantu ngomfanekiso wethu. Kwenziwa uyena lokho. Sonke mangibuka nombani phakathi kwenu ngibona abani Jehova, ngibona uNkulunkulu. Ngoba usenze ngomfanekiso wakhe. Wayesethi masimfuze. Ukufuza yena kusuka kumuntu owenziwa kusuki kuNkulunkulu. Ngisho ukuthini na? Ukubona ingane izelwe ekhaya. Uthe yazi usibanibani ufuza umalume. Yini angafuza uma wakhe nombaba wakhe. Avela kuphumena ufuza umalume. Ngamanye amagama ke uNkulunkulu ukushiyele ekuthini ukuthi simfuze. Simele ukuba ngcwele ngoba yena ungcwele. Mawusuka ungcwele uzobusa. Sijaha ukubusa singekho ngcwele. Hayi akusebenzi kanjalo. Bathi ke ngolimi lwanamhlanje ayizingaduma uma uyistatha ngaleyo ndlela. So ke sonke sizohamba sibekela ukuhamba uthi uJob 16 verse 22. Ngokuba indosana iminyaka eyakubalwa ngingakahambi indlela engayokubuya ngayo. Ikhona le ndlela. Sizohamba singabe sisabuya. Atamahubo 139. uJehova uyakwazi ukubunjwa kwethu. Uyazi ukuthi siwuluthuli. Uyazi ukuthi sifana nembali. Imbali yotshani mayipheshethwa umoya yahamba. Lithi iBhayibheli ingabe sayikhumbula indawo yayo. Ayifuna silikhulumele iBhayibheli namhlanje ukuthi lithini. Kuthiwa sifana nembali yotshani. Uma umoya usufikile wayithatha yamuka iphephetheke ayibisayazi indawo yayo kuba iyayazi phela ngabe iyabuyela. Kuthiwa nathi sinjalo. Upawulo lokuthi njengamanje uma ubaba uSithole ngavuka ngeke azi ngisho yedwa phakathi kwethu la. Ngoba uhambile umukile njengembali. Angafika athi ukuphi la kwenziwani la kuhlangenwe ngani la. Umbuzo omkhulu ukuthi sikulungele yini ukuya la kufanele siye khona. Shumayeli 9 verse 5 uthi abaphilayo bayazi ukuthi bazofa. Kodwa sebefile alusekho uthando, ayikho inzondo, alukho ulaka. La behlezi khona azikho zonke lezi zinto. Athi ku verse 10 yenza ngamandla akho konke okufumanisa ukuthi ukwenze ngoba ukho umsebenzi endaweni yabafileyo. Njengamanje ubaba uSithole sehambile ushile kumagada ahlabayo. Uhlezi uphumule lapha besebenzela khona. Sonke siyahamba siyobhekana nomdali wethu. Uthi ke uNkulunkulu lapha kuGenesis 9 verse 4 no 5. Mhlambe ngakamcaphuni. Ngibuza ukuthi umphefumulo wakho uhlala ngoba umuntu umphefumulo. Njengoba la kunomzimba ingoba kuphuma umphefumulo. Umzimba ngaphandle komphefumulo unjani? Ufile. So uqobo lukaBaba uSithole umphefumulo wakhe. Umbuzo wami uthi uhlalaphi umphefumulo kuwe? Ngake ngambuza omunye wathi hayi uhlala ngaphakathi. Ngathi mina kuphi ngaphakathi? Ngoba phela yonke into ekumuntu inamagama. Ayiwalahleka. Ngizokucaphunela uGenesis 9 verse 4 no 5. Uthi kephi inyama okukuyo umphefumulo wayo okungukuthi igazi okukulo umphefumulo wenu ngiyakulibiza. Umphefumulo uhlala egazini. Igazi lakho ilapho kuhlezi khona umphefumulo wakho. Ma uhamba ubulala inkukhu esakhula ke zifuywa ke inkukhu uyinquma. Uma uyinquma inkukhu iyabanjwa yophe ngesikhathi yopha kuphuma umphefumulo. Nomuntu mabeqabana begwazana uyopha fike esibhedlela esethule ngoba kuphumeni igazi okuyilona elithwele umphefumulo. Uthi kuNkulunkulu kuzo zonke izilwane ngiyakulibiza igazi lazo ngoba sidalwe ngomphefumulo kaNkulunkulu. Mawufunda amaHubo 104
uthi uyaphefumula izilwane zidalwe. So umuntu nomphefumulo, umuntu nomphefumulo nesilwane sinomphefumulo. Le mphefumulo yonke umoya kaNkulunkulu. So mawuhlukumeza isilwane unekala kuNkulunkulu. Abantu abahlukumeza izilwane. Ngokulifunde nje ihubo 104 uzothola isimanga. Lithi izilwane zikhala kuNkulunkulu azinika ukudla. Isuku inja kamakhelwane izodla amaqanda la ekhaya. Uyishaye uyifusekise uyithuphe. Uthuka umdalwane ngoba ikhalile kuyo yathi ngilambile. La ngihlezi khona bangisho ukudla. Wathi umdalwa ushona kwamakhelwane uzofuthola amaqanda. Ukudla. Sebeyocabana omakhelwane. Ukhona umuntu wakwathuma isilwane ukuthi aseke kwamakhelwane sokudla. Khona kubangwane ngempela. Ngempela kubangwane. Khombisa ukuthi uSathane uthatha ingqondo yomuntu wahlula ukrizina. Okwazi ukuxabana nomuntu kusasa ozocela usawoti kuye ngenxa yenje efike yadla amaqanda engayithumanga. Hayi ake sibuke lento sibuyisa umqondo wethu. uSathane usigqilazile engqondweni. Isilwane sidalwe uNkulunkulu. Umuntu udalwe uNkulunkulu. Kuvuka enye indaba yenye indoda. Omunye umfundisi wayengakabi umfundisi washona. Suke intathu umzimba wakhe wawushisa. Abangamuse emoshwari. Unkosikazi wabiza abazalwane kwakhulekwa ngosuku lwesithathu yavuka indoda. Ithi isono sokuqala yafika Sithole ezulwini. Yile sengizosisho. Uthi eneminyaka ewu8 belusile. Wezwe inkomo ikhala. Wahamba waya ngakhona wayithola iphosele emgodini. Kwafika izwi kuye ukuthi hambiza abadala nekhiphe. Kwase kufike lesibili lathi lesibili nayidina neminyaka. Uthi wayenesiqhalo isipeledu. Wasikhipha wayixhonqa inkomo ikhala wayixhonqa inkomo cabanga ukuthi isipeledu ngabulala inkomo ingaki ife emva kwesikhathi esinganani yaze yafa. Kwayimeyotshela abadala yahlinzwa yadliwa vele bese lifika izwi lesibili athi inyama idina nini. Ngoba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ukhuluma kuqala kumuntu bese ulalela uSathane okhuluma wesibili. Uthi uthe mayifike ezulwini isono sokuqala kwadlala ifilimu wathi uyakhumbula lenkomo uthi awungayikhumbula wathi umdalo wezinto zonke yakhala kimi ifuna ukuphuma ngathuma wena mawufika ngithi hamba ubiza abadala uSathane wathi kuwe wayidina nini inyama isono sakho sokuqala wahlukumeza isilwane sami ade sikhale kimi sithi silambile. Hayi qaphela ungahlukumezi izilwane zakho nezikamakhelwane. Umthanda umakhelwane uzuthande nesilwane sakhe. Ngoba kusone esakhe kahle kahle sabani esalodale wena naso. uNkulunkulu ukuthi uzolibiza igazi ezilwaneni nakubantu. Ngakho ke luyafika usuku luyeza. Ngoba amaHebheru 9:27 athi kumisela ukuthi abantu bafekane emva kwalokho kube ukwahlulela. Khona indawo okuthiwa iParadise bese bakhona iHades. eHades la kuhlala khona abangenzanga kahle phambi kaNkulunkulu. eParadise kuhlala benze kahle balinde usuku lokwahlulelwa. Ngoba kumisela ukuthi umuntu afekanye emva kwalokho kube ukwahlulela. Lenkonzo ke isihloko saye ngifuna ufisa uhambe naso uye ekhaya uthi babusithole kwathiwa babusisiwe abafele eNkosini. Sengichazile ukuthi ukufela eNkosini ukuhamba ngobungcwele. Kanjalo ke noKristu uJesu senikeliwe kanye kubathwala izono zabantu abaningi. Uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono eselanda ibandla lakhe. Ngoba usazolanda ibandla lakhe. Isimanga lesaleli bandla lakhe. Akazulanda ibandla ngegama. Kodwa uzolanda ibandla ngokuthi umuntu wenzile yini umthetho kaJehova. Ngoba umthetho kufanele siwenze. Izwi lakho kufanele silenze. Bambuka usho kwakhe uhlanzwe ngegazi likaJesu. Khona yofika abathathe kuleli abandla basala abanye. Athatha abanye kuleli abandla
basala abantu. Ngoba ibandla lakhe uyalazi yena. Ngakho ke kufanele simlinde ngobungcwele ngoba uzobuya. Mawubuka abaseKorinte besibili chapter 5 verse 7 kuya 10 iwona ngifuna ke sithi ukubuka kancane. Lithi izwi leNkosi ngokuba sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Simi isibindi singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya lisemzimbeni sihlale ekhaya liseNkosini. La emzimbeni sihlezi isikhashana. Ingakho umzimba ugugu ubona uphela. Inyama negazi akulidli ife lombuso wezulu. Inyama negazi akusoze kuye lapho. Kunendawo. Le ndawo yipi na? Iqala lapha kubangcwabe. Babusithola uthema iphuma ehamba. Lathatha idokodo lakhe layolindiswa kuphi eFalcon. Njengamanje sesomthatha siyombeka endlini yakhe yokugcina. Kodwa yena lapha khona uyaphila. Ukuze uphile kufanele uhambe ngokungcwele umkhonzo uNkulunkulu. Wazi ukuthi uJesu uthe uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho noyedwa ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. So asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Simi isibindi singathanda ukulishiya leli khaya siye ekhaya ezulwini. Kodwa uNkulunkulu uma engakavumi kufanele sihlale kulo leli khaya esikulona. Yazi kodwa uNkulunkulu uhlakaniphe ngendlela emangalisayo. Uye wayikhuluma lento bakucela. Uhlakaniphile uNkulunkulu. Uyasho na uthi indlela zakhe ziphakeme kunezomuntu. Yazi umuntu lo sengishilo umphefumulo. Kwenziwa yini uma ugula? Ungacela umfowenu noma udadewenu uphume ungene kuloya mzimba ophuthe ake uzozwa lento engizwayo. Kwenziwa yini? Ngoba yena akavumile ukubiza kanye ngegama uphume emzimbeni uhamba. Idalile lento uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Awukwazi ukuphuma uhlezi kulomzimba uzivukele kuwo. Uma kukuthi ufika la ongakwazi ukuhamba khona uhamba ngodondolo, yohamba ngodondolo. Awuwazi ukucela umzukulu wakho, wemzukulu ngisafuna ukubengisa ukugijima nje ukuthi kunjani. Bekufanele simkhonze uNkulunkulu. Bekufanele simbone ukuthi uNkulunkulu ohlakaniphe ngendlela emangalisayo. Nanti ulwandle la eduze. Ngesikhathi umhlaba engakadalwa Adam noEva umbozi wamanzi, lithi iBhayibheli wawakhuza ngezwi lakhe. Abaleke ehlintaba ahamba azayoma la ewabekele khona umngcele. Mawuvuka ebusuku kuluza ulwandle ukuthi luthukutheleke manje. Noma lingathukuthela kangakanani ngeke leqelo yamngcele lizosimboza. Ngoba lilalela ini izwi lakhe. Yini thina singabantu sinengqondo singakwazi ukulalela uNkulunkulu. Sizoya kuliphi izulu masingawenzi umthetho wakhe? Sizoya kuliphi izulu masingalenzi izwi lakhe? Ngoba ufuna abantu abenza intando yakhe. Uthi asenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse. Asikwazi ukubusa, siyahlupheka. Ngani? Ngoba sifuna ukufuza yena. Yonke indlela yokumfuza ibangcwele njengoba yena engcwele. Lapho ke thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilo naloyo amukele njengalokho akwenzile esesemzimbeni. Hayi wasila emhlabeni siyasebenza. Sisebenza umsebenzi onzima kabi. Ithelo zawo esingaziboni. Kodwa uma ufunda uJeremiah 17 uthi uNkulunkulu uhlola izinso, avivinye inhliziyo, anike umuntu njengokwemisebenzi yakhe nanjengokwezithelo zakhe. Asinaki-ke lezithelo, sinaka ukuthi unike umuntu ngokomsebenzi wakhe. Isithelo somsebenzi wakho uzosiholela. Yini isithelo somsebenzi? Ijwayele uma ngikhuluma ngalento ngilinganise ngabantu abaduna imoto. Napa abantu bazoduna imoto kuNtsibande ngiyalinganisa. Bamkhombe ngesibhamu bayithatha ikhe baqede siyasiqede ngaleli khehla balibulala. uNkulunkulu uzobajezisa njengokomsebenzi wabo. Kodwa usazobajezisa njengesithelo somsebenzi. Mhlawumbe ngiyalinganisa uba uNtsibande khona izingane ezihlupheka bezozithatha zisesikoleni. Akasakwazi ukuzisa esikoleni.
Isizathu yini? Bambulela abaduna imoto. Lezi ingane ezingasezukufunda zikhule zidla iwunga, zibe izigebengu, bezingeke zibe izigebengu kuba kabulawanga. Isono esalaba ya ababulala belakhe. uNkulunkulu njalo ukukunika njengento yenzile, abesezokunika njengesithelo somsebenzi wakho. Uma wenze kahle, wabona abantu abahluphekayo, wacela ingane yabo wayifundisa, uNkulunkulu uzokunika umvuzo. Ikhule lengane mhlawumbe ibe udokotela, kufika abantu begule esibhedlela balashwe baphile, umvuzo kabani lo? Waloya muntu. Isimanga saNkulunkulu akakadla amandla omuntu, uzokunika njengomvuzo wakho, njengokusebenza kwakho nanjengesithelo sokusebenza kwakho. Ishilo ngathi uthi kuyigugu kuyi ukufa kwabangcwele bakhe, ngokusuke sebaqoqe basondeza ethi abaphume ekhandlekeni kwabo. Kukhona into angayifuni uNkulunkulu esithola kuHezekeli chapter 18. Akamfuni uNkulunkulu umuntu afele ezonweni zakhe. Akafuni uNkulunkulu umuntu afele ekungcoleni, ngokuthi isihoga kasidalelanga abantu, usidalela uSathane nengilosi zakhe. Kodwa thina silalela uSathane sezizinto ezisixabanisa noNkulunkulu. Lithi lelizwi verse 23, ngiyenamela nokwenamela ukufa komubi yini? Isho iNkosi uJehova, kungabe ukuba buye endleleni yakhe aphile na? Lahlani kini zonke izeqo zenu eneqe ngazo, nizenzele inhliziyo entsha nomoya omusha, ngokubuya kufelani wenandla kwaIsrayeli na? uNkulunkulu ufuna siphenduke, sithandane, sizwane. Uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Namthanda nje umakhelwane wakho. Mhlawumbe khona umuntu ongakhulumisani naye, uthi umbone edrobheni iqala ushalazi, akangiboni. Mhlawumbe kade ekubonile nawe uyashalaza, mashalazelana. Uzongena kuliphi izulu? Umenza kahle phambi kaNkulunkulu esesezulwini wenzani? Ojika uhambe emlilweni esihogweni. Manje sithandaneni bazalwane ngothando likaKristu. Umthanda umakhelwane wakho. Mombona umakhelwane wakhe elambile, ungesabi ukumnika ukudla engakucelanga. Khona abanye abantu abaphakamayo, aphakamela into efile, akafundi ukuzocela ukudla, kodwa ulele abadleli. Uzuze ngengane izodlala nengane zakho. Nkosi yami ake ngiphisile, thina sidine ithanga ukudla. Awudine ithanga. Kudlalwe uma sekudlaliwe zixoxele ingane. Wenzani ngalokho? Uma uNkulunkulu ekuphila imali, hamba uyothenga, uhambise kulomndeni. Ngoba uNkulunkulu uzokwephuca. Awazathi ke ngimthethe uNkulunkulu usebenza kanjani. Elisiyazi ukuthi asinaki. Ayisithi utshala amaklabishi. Akuphelile lapho kunempompi khona, lapho kunamanzi khona. Wenze njani? Thenga ipayipi angithi. Fika ulixhume ukuze amanzi waselapha emaklabishini akho. Usukuthanda ukunika ipayipi amanzi? Awuthandi. NoNkulunkulu njalo. Mhlambe wena emphakathini wakho ufundile unesinkwa. uNkulunkulu ukunikele lesisibusiso ngoba efuna unake laba abantu abahluphekile. Mongasabanaka uzokwephula. Leli pipe mangasawazi amanzi emaklabishini. Siseliqhumile uzolenze njani? Uzolisusa uhambe othengeli. So into uNkulunkulu akubusise ngayo, ishare nabanye abantu. Banika abanye abantu uzokubusisa. That is the law of giving. What ngikhombisa isandla sami. Ake sithi nginotho la. Uma nginotho uNkulunkulu efuna ukufaka utho, mayelithela la uzokwenza njani? Uzochithela. Kodwa uma nginotho ngipha, uNkulunkulu mayethela uzofika isandla sami sivulekile, ngithi ngiyabuyisa sekungaphezulu kwebekukhona. Ngobunjani uyapha. Musincisha. Lento akubusise ngayo uNkulunkulu inikeze omunye umuntu, uzobona ubusiseka. Ngokufunda incwadi kaJobe, uJobe wabusiswa ngesikhathi ekhulekela abangani bakhe. Thina siyahlupha sikwazi ukukhulekela. Ngeke umkhulekele umakhelwane wakho. Ngeke ukhulekele leli abandla. Asifunde ukukhulekelana. Mawufunda uJob 42 verse 10, lithi uNkulunkulu wabuyisa yonke into kaJobe eyayilahlekile
mhla ekhulekela abangani bakhe. Izinto zakhe zonke zaphindwa. Yini singasithathi leso sibusiso sesifunda? Ngakho ke uNkulunkulu wethu akafuni sifele ezonweni. Ngoba uma ungenzi intando yakhe, ungenzi izwi lakhe, wonile kuJehova isono sakho siyokufumana. Siyokufumana numero 32 verse 23. Athi uRoma 6 verse 23, ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. Kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu siyinguno siwuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi. Ngokuba uNkulunkulu wethu walithanda izwe kangaka wanikela indodana yakhe ezele yodwa, ukuba yilona loyo okholwa iyangabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ngiyabonga, sikhuleke. Baba, izwi lakho sesilizwile, siyabonga. Siyazi Nkosi uhlelo lusephakathi nendawo. Ngiyacela Nkosi ukuthi kusaqhutshekwa ube phakathi kwethu, uzambule kulona loyo. Siyabonga izwi lakho, siyabonga Nkosi ngakho konke. Busisa ilona loyo olalele ngokuthi kungabe ukulalela kodwa lizwe alenze izwi lakho. Ushilo kuJohn 12 verse 44. Wathi ngeke usasahlulela kodwa izwi olukhulume phakathi kwethu uzosahlulela ngalo. Izinkonzo sike sazihamba kanye nayo leya namhlanje sohlulelwa ngayo uma singalenzi izwi lakho. Busisa-ke Nkosi umsebenzi wonke, biyelelele ikhaya, ubaduduze, iqalekisa imoya, amademoni, amadevil worshippers, amasatanist, awanasabelo phezu kwaleli khaya. Siyacela Nkosi ukuthi ungenelele kukhona konke okwenzakalayo, kube nesibusiso sakho. Sikhulekela nezingane zakhe, sigcine uzilondoloze, nabazukulu bakhe bagcine ubalondoloze. Siyazi ukuthi ngesinye isikhathi umuntu uyamlanda emhlabeni, ungamlandi ngoba ungamthandi, umlande ngoba umthanda, ufuna yoba yimbali ngoba ubona ukuthi wenza kahle emhlabeni. Siyabonga kakhulu ngempilo osiphe yona ngoba Babusithole. Kakhulu ibandla lilahlekelwe ngoba ube khona kuzo zonke izinto zebandla, futhi ekhuthele imisela ukusebenza. Kodwa siyazi ukuthi wena unguNkulunkulu, ngeke sikusole. Mawusumlandile unguNkulunkulu ovusayo, uzomvusa omunye noma udini usilandile futhi nathi siyophumula ekhaya ezulwini. Siyabonga kakhulu, vikela ubuyele, duduze unkosikazi wakhe, odade wabo, omama, abafowabo, umndeni wonke siwunikela kuwena ngegama elinamandla leNkosi yethu Jesu Kristu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Yabonga. Sonke sime yiwe ukuzethi liwe sishone kuba
Jesu Kristu inkosi basebani. Siyabonga kakhulu izwi lenkosi elisikhuthazayo endleleni. Amen. Kulesi sikhathi bazalwane ngizodedela ozokhulumela omzala. Baka Babusithole emva kozokhulumela omzala siyodedela ozokhulumela abantwana. Bese siyabesongela ngaseduzane egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Isiyobhala iyobhala Sebenza ngo-2016. Ngizobadlula Seliyaguga maligogile. Ngizocela ozokhulumela abangani. Dubula izizwe. Ubaba uBR Zungu. Emva kaBR Zungu ngizodedela ubaba uMshumayeli uNgwenya. Ngize babeyihlela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Isiyogcwala Sitilezele. Obaba kuyophuma abafana ngokwemkhakha yethu. Kunyana kwesinyanga ngikhulumela abangani bakaRumawu. uRumawu bewumngani wawo wonke umuntu besibanaye. Insizwe ibikhuthele. Insizwe ngaso sonke isikhathi masinayo ebisitshela ngokwazisa imindeni yethu nokuthi singakhohlwa noma ngabe sikuphi ukuthi ingene kuphi siqinisekise ukuthi iyaphila iyakuthola konke. Bengihambe nayo lensizwa sikhupha amabhasi ayemakhaya ngolayishwa kwezempilo. uRumawu ubenabangani ngesikhathi esifanele. Akusho ukuthi njengoba ngikhulumela abangani onke amalanga kuzohlala uRumawu. uRumawu umuntu obehlala ematasatasa isebenza. Engakusho ukuthi uma wehla ngomgwaqo uphosa amehlo uphile eworkshop yakhe esebenza.